uMsamu njengamanje. This is your training radio station KZN and it is 101.9 FM Umoya. We have landed and this is your favorite talk show whereby we say there is a doctor on the house call. Today we decided to go back and take our very own Dr. Ngobese. Sinayo kakhulu uhleleni namhlanje. Baba ngibingelele namhlanje busuku phela ukwamukele uhlelo lukhona namhlanje. Ngiyabingelela kwena msakazi, ngiyabingelela nakubalaleli nabantu ababukele khona manje ku-Instagram na ku-Facebook emapage lawo. Ukulungisa sibusise egameni lenkosi. Amen. Amen. Okay, usuna namhlanje ke sizobheka udaba olubalekile kakhulu, but before sibheke lona ke udaba ngiqale ngithi nje ukuthinta ngani ngoba singayilapha nakhe ikhumalo ethi ngathwala ngaye hamba lapha ke umodli Ngqobo. Phela ngikhumbuza ukuthi njengamanje you are watching us live on Facebook page la Dr. Ngobese and also on Instagram you can catch him Dr. Ngobese. So namhlanje we are also going to be taking your calls and the numbers was usebenzise it is 0775660001 ziphinde inumber 0775660001. Okay, makhona uzothanda ukubuza malana nehloko sokusikhuluma ngayo so namhlanje ngene uDr. Ngobese. Dr. nje singachithi isikhathi usuna namhlanje ngomhla wa 5 May. Alisithatha abalaleli sibambisele back on our last conversation sasinayo together on the show. Sasinayo sikuvula uhlelo sasikhuluma ngomuthi ukuthi sagcina siphethile esavumelana ukuthi impela umuntu khona futhi uyasebenza. Yes, sagcina singabantu abaqinisekisayo ukuthi umuthi uyinto efana nomuntu. Sase sithi ngeke kuze kwehlukanise belisihlahla nomuntu ngoba umuntu usuke emhlabathini nesihlahla sibe emhlabathini. Sase siqinisekisa ukuthi ayikho into ongakwazi ukuyenza uma ngabe kuukuthi emthini usukile kakhulu ngoba into eningi ezingakwazi ukwenziwa mhlawumbe singafuna ukuthi sinapolitiki ngabe sesingene ekutheni vele yonke into uma ngazuyilandele kahle umuthi ngoba umuthi udalwa amanzi nomhlabathi, umuntu wadalwa umhlabathi namanzi kwase kuya connectana. But ke sathe sikhuluma kakhulu ukuthi uma ukuthi umuntu ubalekela umuthi ngabe usuka stress ekutheni yena ubani gcina ngasazazi ukuthi ubani nokuthi umuntu bengazazi ukuthi ubani gcina ngazi lapha ekhona. Alright, oshusi-ke abalaleli ukunikhumbuza ukuthi sagcina sixoxe ngani. So masibuya nje sizoya nje ey'tolo kancane nje. When we come back sizohlala-ke phezulu isihloko sethu sanamhlanje esisiphethe. Kwakho nje umlaleli ukuthi uhlale if you're on Facebook, just tune in. Ungakhohlwa umlaleli or you're on Instagram. This is your chance for you ukuthi ukwazi ukuthi ukuthole ukuthi namhlanje abesidikida udaba lunike naye Dr. Ngobese. Namhlanje ngisho ngathi nabo uzosithola yona ithi 0775660011. Sizoya ey'tolo masibuya singena phezulu kodaba isonona phezulu namhlanje. uDr. Ngobese umelaphi wendabuko osebenzisa amakhambi esintu odume ngogazi lami induku yobaba u-Aglana kanye nekhombo yenhlahla otholakala endaweni yaseWaterloo eWhite House. Uma uhamba ngetekisi wehla kwaMzobe, uma ushayela faka kwenavigator uthi 43 Ipo Road, kanti ungamthola nabo WhatsApp okanye umfonele ku-078 191 1010 078 191 1010 okanye ungamlandela ezinkundleni zokuxhumana ku-Facebook, Instagram, Twitter naku-YouTube ibala uDr. Ngobese. uDr. Ngobese abaphila abantu. Alright, so now it's 10 minutes away from 8 o'clock when I get umsakazo njengamanje. Namhlanje Dr. Ngesithinta udaba olubalekile kakhulu sizokhuluma about udaba oluthinta ukulungisa kwegcebe kanye ke noMsamu of which abantu abadala. Right. Before singene ke indabeni ebalekile ngempela yosuku ukuthi before abantu ababe confuse ukuthi mase kulungiswa abantu abadala sosuku njani, but ngicabanga ukuthi lokho solandela ngakho okwamanje nje ake ngikubuze nje umbuzo singena ke kuyona topic namhlanje ukuthi ingabe kuyenzeka yini ukuthi uthola ukuthi umuntu nakho usekhaya usebenza igceke thizeni uyafika igceke ahlambulukile kahle lineyinkinga uyakwazi ukuthi uqhubeke usebenze egcekeni engahlambulukile kahle noma elingekho clean ngendlela efanelekile. No, mhlambe umsakazi uzofanele ukuthi abalaleli siqinisekise ukuthi awukwazi ukwenza into endaweni engcolile ngoba ikhaya liyafana nokuthi masikhuluma ngekhaya sikhuluma ngawe, masikhuluma ngekhaya sikhuluma ngomuntu. Into yokuqala nje ufanele ubuze yona ukuthi wena nje uma usuke uphile emhlabeni uyajabulela endaweni engcolile, uyajabulela ukulala endaweni engekho right, uyajabulela uhlendele engcolile. Unjalo umuntu osuke engasekho
akakwazi ukuthi uma usuke yonke into ngabe ufuna ukuyenza noma ngabe yini noma kuletha umthandazo uzofika abazalwane ekhaya noma uzobuya kulungiselelwa kuthiwa la ikhaya sizolungiselela senze into ethi kukhona abantu abazofika ngoba oqala umuntu uphila usukubalekela ukuthi abantu bangakubungi nje umuntu ongayithandi uma besuka sisekhaya kubalekile ukuthi ikhaya usukuphila kulo ukwazi ukuthi kube khona into ozoyenza njengokuthi makukhuluma ngoklinika sikhuluma ukuthi kufanele kubheke ukuthi yini engabe engase yenze kungatekha kunomkhokha noma kunento abantu abathi mabejijela ekuganga kwasho ukuthi kuzolimaza igceke noma ophela sekulimaza abantu ngoba kungenzeka ukuthi uthi igazi mhlawumbe uhlaba imbuzi uxhela inkukhu bese kuba ukuthi uhlaba lapho khona khona inkinga ukulungisa igceke kusho ukuthi siyazi ukuthi masikhuluma iqiniso ehlobo makuzothiwa sihlobo ikhaya kufanele iqiniswe siyazi ukuthi uma kuzongena usika ikhaya kufanele iqiniswe kahle umuntu wayesuke ephila kufanele kube ukuthi umuntu bayikholelwa isintu nezinto zasesintwini kube ukuthi njalo makushithi isizini umuntu uyaqiniswa aqiniswa ikhaya uyaqineka ngoba kusofana ukuthi siyagoma asisho njalo ukugoma ngishodokela bayathi ukuthi khona umkhuhlane ukuthi uzofika manje hamane khoma abantwana noma abantu ake bethola umjovo noma abantu abemaclinic ngoba kushita isizini ukuthi mangena isizini umuntu uyakhwehlela kunomkhuhlane ikhaya linjalo lifuna ukuthi lihlilwe before kube leningi nje zokuthi ungazi uyohlola ulanda umuntu qala kwakunomuntu okwazi ukuthi la ikhaya yena owenzela abantu amagobongo la ikhaya uma umuntu kunento ekuthiwa imoya noma uma kunefuna ukubhekwa kwakwazi ukuthi hayi ukuthi umuntu manje ufayipheka umuzwe enyangeni yakho nenyangeni yakho kwakwazi ukuthi uma sikhuluma ngomuzwe wakho uzwazi sikhuluma ngokuthi kunomama uma sibanibani osiza la ekhaya uma kuzoba kushintsha ihlobo lo muntu uyafika azoklina igceke lo muntu ngisho ninamaphupho amaphupho nikwazi ukwadlulisela khokho silale siphuphile entantala uphupho ukuthi onentana ithema sivuka imbuzi bayivuka ifile uma kuyobhekwa kuyiwe kulo muntu afika ukuthi yinto edala inkinga bese kuvela ukuthi ikhona inkinga ekhona bese kuyolungiswa ekhaya ngokuthi kufakwe ikhonkwane kubethelwe uqinisa ikhaya kube khona into wakho before kube lento eningi ezenziwayo kwakuvela umuntu kunenyanga yakhona kwakuze kube ukuthi ekhaya umuntu onisizayo ngokunikadela ikhaya la ekhaya ushizini ehlele zikhona kuthiwa lento yokubhema lento yokhotha lento yokuncinda ngoba kuyaziwa ukuthi ungathi ubele ebusuku ushawe yinto before you doctor fanele usukholiswa bheyizwa ngoba wathi umuntu ufaka injection uyadlula emhlabeni ngoba thinta umthambo lo isikhathi singene kuwo kuyezwakala dodo usho ukuthi lento yenzakalayo njengamanje ukuthi abantu bahambe bayoconsult ngoba nakho sekuseningi sekuvela inkinga ekhaya ngoba njengokusevisa imoto kanje njengoba usho ukuthi njengomgomo futhi into efele ijwayeleke ihlala yenzeke njalo ekhaya ukuthi makushintsha isizini fele njalo kufike umama owaziwayo ekhaya noma ubaba owaziwayo ekhaya ukuthi wena usebenza igceke hayi siyezwa ngempela futhi kuyakhombisa ngempela ukuthi isikhathini esiphila kusona njengamanje izinto asahambi ngendlela efanelekile. Alright, sizoqhubeka nje nohlelo ephinde sibuye ke njalo nje shortly sizobuya sesingena ke siqhubeka nodaba ka esiphezulu njengamanje siphinde ngikhumbuze umlaleli ukuthi noma uFacebook or your Instagram uthi number wasithinta yona ithi 0677566001 it's 0677566001 yona inombolo uzokwazi ukuthola yona uDr. Nsule namhlanje uzokwazi ukuxhumana naye. We are live wena ngama studio uMoya FM 101.9 and this is usindile wakho uzwayo together until 9 o'clock. Wednesday, the doctor's in the house. Moya 101.9 FM. Moya 101.9 FM. Dr. Ngobese Hepazi wathulela the plus 5 traditional herbs. Ukazilama kuyimbiza setshenziswa yilona lonke uhlobo lomuntu. I-aglalo imbiza yobaba evusa induku. Kube yikhombo yenhlanhla. Umlekelelo wespray siqeda ukukhathala. Sithulise nezinhlungu. Umxazululi ovula amakhala isifuba esicinene kanye namaphaphu. Siyatholakala ku 43 Hippo Road eWaterloo. Kanti ungashayela kulezi zinamba 0780 191 1010 0780 191 1010 okanye ushayele ku 072 276 8936 072 276 8936. Siyatholakala esikhundleni zokuxhumana ku Facebook page @Dr.
Ngobese, on Instagram at Ngobese, on website at www.ngobese.co.za. Sisebenza izinsuku eziyisithupha kuphela ongumsombuluko kuya kuMgqibelo. uDr Ngobese uthi mabaphila abantu. Alright, our time is 20 minutes away from 8 o'clock. Khona lapha nomsakazo sizogamana nje hora lethu layo ngeshumi lambi ngolomsakazo. So Dr ke sesigezile ke ikhaya selihlambululiwe lalihle wafika ke umama noma bahamba ke baya ubona ubaba waziwa ukuthi uyasiza la ekhaya. Lali ikhaya ke selihlambulukile ke manje ke siyangena ke manje indaba enkulu ke ekuyiyona eyinkinga kakhulu ngoba ngiyibone amakhameni ngathi iyaba affect lento yokulungisa kwezidalwa. So ake ngibuze ukuthi engabe idalwa ke uma ngabe sethintwa ke sihlanjulelwane idalwa why kubalekile ukuthi ekhaya njalo idalwa hlezi zisesimene right ngoba nabantu abaganganye ngizwe kuthiwa kusetshenzwe idalwa ingakho izinto engahambi kahle yini mhlambe ezifike esimeni sekuthiwa idalwa zalekhaya kumele ihlanjululwe and mayihlanjulwa lezi idalwa sokudingakalani ke ezumndeni process yonke ukuze kufike to the state ukuthi kuthiwa ya idalwa zalekhaya manje sesingasho ukuthi seziyasebenza futhi sezihlanjululekile. Mhlambe umsakazi kufanele nabalaleli sibuyele entweni ethi uma sithe ekhaya bakubalulekile ukuthi khona inyanga eyaziwa ukuthi lesiza la ekhaya. Before sifike ekutheni ikhaya kuze kumosheke izinto ilento yokuthi uma sizelwe la ekhaya noma sizalwa umkhulu usikhwembeza kwaNgobese kuba ukuthi njengoba ubegamle ngamakhosikazi amathathu bese kuba ukuthi indlu nedlu izohamba enyangeni yayo kodwa labantu bazalwa ikhehla lilodwa and ngaleso sikhathi makwenzeka lokho akugcini lapho kuze kufike ekutheni nalabo abantu abasuke bezalwa ubaba oyedwa gcina umuntu engasakholelwa ukuthi kufanele ahambe lenyanga ehandwa la ekhaya ahambe sedini ehambelwe nomunye umuntu lemabe u5 like ukuthi inyanga ezu5 esiza la ekhaya ezokhuluma ngezinto ezahlukene ngoba into kufanele sikhumbule ngokuhlola yile yokuthi uma umuntu umthandazi noma esangomelwa ubhula asizokhipha into efanayo and impilo zabantu bethu zingefani yikho lokho kungadala ukuthi ekhaya bese gcina kunezinto ezingafani ezingenziwa la ekhaya omunye kuthiwa kufuneka uyothola umuntu omnyama omunye kuthiwa thola umuntu omhlophe omunye kuthiwa thola ibuke emnyama kuthiwa thola emhlophe kusho abantu abahlukene ngoba anethembene ngoba uma nike naze nawe kandinyanga ukhona ukuthi anethembene lento bese idala ukuthi la ekhaya abantu abadala oqala nje usukuconfuse uMsamu manje njalo uMsamu leko uconfuzekile ngoba sebebaningi abantu ufika nalona nami uthiwa ngenza ilathi ngazala ngembethe ufika nalona uthi uthiwa nginesinyama betanzomisela ugogo kakho kagogo ilathi kusho abantu abahlukene and bafika ngalesi sikhathi la ekhaya umuntu uzoyenza ngendlela yakhe ngoba uminyanga umthandaze kubonisile uyukhona ukuthi kube nguye uzofika lapho azokwenza leyo okay base ngene nyanga ishintsha seqala kuba nethi ngoba asikhulume iqiniso lithi ayikho into ethi inyanga eMsamu ayikho into ethi umthandazo ukuthi azayofika eMsamu womuzo umuntu ayogoqa kube ukuthi sicela ukuthi like ke senze ukuthi kuze kube ukuthi ingoba uma uthi uMsamu akini bakuzwayo dinge kumngeni nomuntu osuke eshisa impepho ayofola phansi akhulu abantu bakubaphahle ungenamuntu okuthuza osiza ngaphandle uma kusethola ukuthi la ekhaya sekuthema hloza thola ukuthi asivumelekile ukuchitha igazi uma sichitha igazi kudlula thuku isigula umuntu uma ungagula umuntu akasindi ugcine emhlabeni edlulile bese kuyaqala ukuthi ayikhona umkhokho usukhona wokuthi abantu abadala noma abantu abangasekho sebengcolile or sebedine ukubala ukungcola abantu abadala basuke bengasarect the right hayi laba bayaphuma egcekeni bagcine bengasekho noma kube ukuthi leli khathi enabantu abadala etholo ngoba mhlawumbe kube omunye womndeni othobulile noma ogangile wenza ukuthi amadlu bese batabheka yena nazo into esidala ukuthi igcine kungenelele umuntu omthandazi noma umuntu oyisangoma noma umuntu osuke ezosiza ekutheni uma nabantu beyofola ngesintu idirection noma uma bebiza ukhokho ngabe ungena unjani uhlambulukile lokho na isikala lapho lento esizokwenza ukuthi bese kufuneka amakhandlela uma kumthandazo noma
leso siwatshe sisho ukuthi bahlandulwa kanjani abadala kufanele siqonde ukuthi uma sohlangula abantu abadala asibahlambuleli ngaphakathi kuyefana ukuthi umuntu afika abakhipha abantu abadala bakuthiwa bangcolela ekhaya bakhishele ngaphandle bese kuba ukuthi uma wena ukuthuma ngeyibane indwangu emhlophe noma ukuthuma ngamakhubalo lawo akunikeza wona ukuthi la kuzofuneka inkukhu okuthiwa idliwa emhlophe noma ngabe imbuzi yokugeza abantu abadala ukulungisa ukuthi la ekhaya kukwazi ukuthi uma kuzongena abantu abadala bethi abantu bala ekhaya bethi yoshisa impepho sebehlanduliwe abantu abadala ngoba once wakwazi ukuthi uhlabe abadala bengahlanduliwe ngabe uthatha imali yakho mhlawumbe lo 10,000 wenza umsebenzi uchithile ngabe futhi uzodala umkhokho ukuthi akagula umuntu adina ngasithi ngabe futhi uzokwenza ukuthi uma unezinto ezingamabhizinisi dine zihlikize ngenxa umsamu wodwa ngenxa ukuthi umsamu umoshekile uyi-1 so lento yiyo edala ukuthi bese kuba ukuthi akekho ohlandula ukuhlambulula akusikho engichazayo ngoba sifundiswe ngendlela eningi ezahlukene njengabelaphi ukuthi uma kuhlandululwa into ezidala kuhlandulwa kanjani yenze ukuthi idala zingcolwe kuwe emzimbeni uma uthi uyaphuma njengamanje uyofuna umsebenzi ubiziwe noma kwathiwa izokwenza interview ngesikhathi usesefana ubize ukuthi uzosebenza noma umuntu afika bize ukusebenza afika hlala 1 week baphinde bamxoshe lento lo muntu hamba nento ezidala noma engamadlozi angagezekanga yikho ke sefane ngathi kuyohlandulwa uma kuqeda ukuhlandululwa labantu abadala sebeyaphinda bayangeniswa sekuyefola uMsamu sekwenza into elilathi eliqoqa bonke labantu abadala ukuthi silenzeni nanti lathi ibani yilo ngokwesikholwa esuke yenza uxolo ngoba once abantu abadala bakwanento ethi bahlandulwa ngabe kukhona umsindo wabakhona okwazi abangenisa abantu abadala bengaxoleli abantu ababekhona kudala so ibani zenza ukuthi singasadluli enkulumeni ake sikhulumeni ake hlale phansi sikhulume thina ngoba asazi ngalokho kuxabana kodwa zenza inhlambuluko zona straight ibani kuyazwakala baba kunombuzo engithanda ukubuza okhona mayelana nazo idalo ngoba ngiye ngizwe kwesinye isikhathi kuthiwa nanguke usekwenziwe mhlawumbe ngokomndeni ngoba ngiyabona ukuthi inkinga iqala ukuthi abantu bengathembani ekhaya nombani aphuma ahambe ayekumela phwakhe afuna ukuthi izinto zendlela yakhe asithi seliyaqoqwa ekhaya nangu umuntu yaphumelela yedwa ekhaya kodwa idalo ziqoqiwe zonke zahlambululwa bonke abantu egcekeni zenziwe ibane bangena kwenzeka kanjani ke lo oyedwa ke kube singathi idala zala ekhaya mhlawumbe ngathi isebenzela yena kakhulu nabanye abantu mhlawumbe kufanele sicacise la yabona nje ekhaya masikhuluma iqiniso sizebe siwuthele uzelo mama sizelo mama oyi-1 fanele siqondise ukuthi uyazi ukuthi umama mayezele ingane kunengane enganeni zakhe azi kulezi ezimbili ingane zami izona engiyithandayo izona nje ngikhonza ukudlula lezi ezinye zo-8 ngeke olomama zanithande nonke sikuba abantu abaphilayo kunabantu abalalela abayazi lengikhuluma ngayo lezi kanje ngamanje basikhuluma kwasendlini manje kunabantu abazi ukuthi ingane zami ngizele impela kodwa le abengithanda ayikho into ozothi umama uyayenza kayitshelile ingane lezi ezinye zizwakale bese zisho zithi ezinye phela ukhuluma intandokazi yakhe yabona iqala lapho abantu bephila uma abantu bengasekho emhlabeni ngesonjalo ngoba idlozi noma sithi abantu abangasekho abalele bayamthanda umuntu ukuthi uma ngabe ethola into angabakhohlwa abantwana bakwabo angabakhohlwa nje nabantu abasuke ezelwe nabo ngoba into engadala ugcine amadlozi angadlaleli ngako ngokubusisa ilokuthi uma uthola into ube selfish ube ukuthi yami yabona bese kuba ukuthi wena uthola indawo usabenzeni nabo laba bakunikile number 2 uthola imali awusasiza ingane zakho lezo zalwa nazo bese kuba ukuthi sengathi abantu asebenzela lo ngoba kuyenzeka ekhaya bese ngazathi ukhonze kakhulu ukuhlaba noma ukhonza kakhulu ukwenza izinto ukugcina uzwe ngathi nje ekhanda lakho awuphila kahle uma sebekhuluma bese abantu babiza umthakathi kuba ukuthi kodwa wena wenza into okholwa ukuthi kusasa sizokusiza manje kusiza ngathi sebeshinde sebethi lo muntu uyawathwala wenza ukuthi nokuthi kodwa isikhathi wenza ubukwenza phambi kwabo
Kuyezwakala-ke umsakazo kona njengamanje it is uMoya FM. You are on 101.9. That's the frequency of your KZN. This is your training radio station and uhleli nayo umsindlo wakho uzwayo until 9 o'clock. Dr. Ngobese is on the house call namhlanje usuku sidikida udaba othinta uMsamu kanye nokuhlanjulwa kwegcina. So emlaleli la ukhona-ke noma uFacebook or your Instagram nomlaleli 2 hours streaming last month usona khona-ke ungakwazi usithinte njengamanje masibuya one song. And then when we come back, we are going to be taking your comments or your calls. He is willing to take our comments in a number 067 7566 001. Pin the number 067 7566 001. Your number and so as Dr. Masuya one song and then Masuya we are taking imbuzo yenu balanodaba esikhuluma namhlanje uDr. Khona ukuthatha ke imibuzo nakho konke mhlawumbe abantu abakwazi. Siyathanda umntwana usiyaprogressa because shukuthi nesidalwa mase singasekho emhlabeni naso sinama favors aso. Asisibeke nje cathi ukuthi nazi idalwa zinawo ama favorites aso. No, asiqondisa ukuthi abantu abangasekho into edala abamba zikhonza umuntu othile. Kuyenze ukuthi umuntu othile zimkhonze ngokuzala kwakhe ukuthi uzelwe kanjani ukuconnect abantu abadala akusiye noma umuntu abantu abadala bazoconnecta noma ukuxhumana naye. Kuyenze kube khona umuntu ezwele vele azale naye imoya yokuthi ekhaya ephupha amaphupho ukuthi ekhaya ukuthi uma benganako bezinkingi kusho ukuthi abantu abadala baxhumana lo muntu nje vele from ezaba from ekukhuleni kwakhe. So leyo nto ke besidala ukuthi ngaso sonke isikhathi lo muntu uthi azakhula abantu abadala bexhumana naye nanokwenza izinto ngoba njengoba ngichaza ukuthi umuntu onenhliziyo embi abantu abadala bahambisana ngoba basuke bengamdingiswa ukuthi bayazi ukuthi uma befika kuye okunye akakugodla azenzele yena angatsheli umndeni uzumndeni wephambili. Alright, udaba siphezulu njengamanje ukulungiswa kwegceke kanye nokuhlabulwa kwabantu abadala. Makuthi mhlawumbe khona umbuzo uthanda ukubuza mayelana naludala noma mhlawumbe khona odinga ukwazi ukuthi uqondisise kahle ukuthi engabe ekhaya mhlawumbe izinto ningayilungisa kanjani mhlawumbe khona konakele lona lithuba lokuthi ukwazi ukuthi usithinte kule number kade ngikhipha njengamanje 0677566001. Yona ke number wazi usithinte kuyona njengamanje uyibuzele ku Dr. Mathuba uzokwazi ukuthi akuthatheke afake kona ke emoyeni. Topic esikuyona njengamanje eyidalwa nakho ke ulungisa kwegceke. Ngibuza nje mfutshane Dr. just ukucacisa ezinye izinto ukuthi mhlawumbe lese umuntu mhlawumbe uyathanda ukulungisa igceke lakhe nangu-ke sebengenile ekhaya abantu bayifaka idalwa mhlawumbe bayifaka ngosikhola mhlawumbe ekhaya kuyakhonzwa futhi kunanenkonzo yabo. Seke kube kanjani-ke uma ngabe kuna before kodwa siselokho-ke sithathe umlaleli then bese siyabuya usemoyeni sawubona. Right, ngicabanga ukuthi sizophinde futhi sibuyele kuyena because kunomlaleli abathanda abazama ukuthi basithinte but before siqhubeke phambili uzosho-ke lapha producer wethu ukuthi useready ukuthi sesingathatha-ke umlaleli khona-ke onombuzo usulela namhlanje. Alright, while sithandile umlaleli bamngobese Dr. Ngobese nakho ekhaya kunenkonzo igceke lilodwa sekungeniswe idalwa ke ekhaya ke ngabe lezi idalwa ezingena ekhaya zizogezwa sihlambululwa nazo idalwa ezodwa yini futhi ephinde ithwathe futhi ziyofakwa mhlawumbe enkonzweni esuke ikhona egcekeni ekhaya esebenzayo. Mhlawumbe masikhuluma ngelo kuzana ngenkonzo sikhuluma ngokuthi vele abantu abadlulela ekhaya abadlulela ekhaya bakusho kudlulela abantu bahamba emhlabeni khamba abantu bebevele bekhonza ngoba into nenda isukele emgwaqweni isukela la okwavela abantu abakhonza kuyenza ukuthi ikhaya kube ikhaya elenza ukuthi uma kuphela ekhaya kuthiwa kuyakhonzwa kube ukuthi uqala abantu abaqala manje ukudumisa kwakunabantu abangakhonzi kodwa bayakwazi ukubabikela ngendaba yenkonzo nenkonzo ukuthi kuthiwa kuhlatshweleka uzoxhulanisa ubunkonzo nento obudlozi ngoba into yasemsamo kahle kahle masikhuluma iqiniso into bebenegcina abantu igcine nje kuba nomsindo phakathi kwekhaya ukuthi kuyenze ukuthi ekhaya gcina sekuthatha ukukhola bakuyise emsamo endlini iyala kuthiwa la ikhamba siphahla khona isintu manje benza kanjalo yikho kugcina sekulahla direction ngoba kuye ukuthi bakufanele eyokwenza
eMsamu ayokhuluma nokhokho bakhe ngesizulu agcine sefika besethi cela sithandaze akukho wrong kodwa mase eMsamu siyokhuluma nokhokho suke siyofahla isinto nina bodondo uMantindi uMadubulo ngesigidi abamajike lo solayo usukuphahla ukhuluma ubiza abantu abalazi biza wena khokho bani wena khokho bani wena ntombi kaMthiyane wena bani ubiza abantu abalala yabo leyo kuthandaza iright isonto masosegcekeni ukuthi kubikele abantu abasuke bengasekho ngendaba yokuthi umuntu ekhaya uyakhonzwa kodwa uma kuyiwe eMsamu kusuke kuyiwe eMsamu nje kuyokhulunywa ngempepho kuyokhulunywa ngokuthi emphepheni kufanele kwenziweni bese kuya kungaba ukuthi phela ke ayibusiswe leyo kubahla ngoba ngokukholwa yonke into kufanele siyenze sikwazi ukuyibusisa ukuze ibusise ngokukholwa ngoba phela kuyakhonzwa le sikhona umuntu lezodlukudla uma before adle akhuleke abusise abonge ukuthi uzodla manje bese kuyalunga ekutheneni uyeke phambili. Okushuthi ngamafuphi baba into esingayisho ukuthi uMsamu wasekhaya shuthi bangawazi ukuya endlini laba abakhulela khona eMsamu laba abathetha khona uMsamu wabo bashisa impepho khona hayi kodwa ukuthi uMsamu usuyashiftwa ususu uhambe uyofaka endlini yokukhonzela ngoba kuthiwa khanjwa neDlozi manje seziyofaka nasendlini yokukhonza. Mhlawumbe asiqaqishe ukuthi igama sandinde engcwele iyafana neThempeli. Endlini masikhuluma ngendawo kwakhokho noma impepho sikhuluma ngendawo engcwele iyafana neThempeli. Kuye kube ukuthi uma ngabe kuzoshisa impepho vele kunendle ngeke usontele kwagogo lapha empepeni. Masikhuluma inkinzo nje awungeke ukwenza uba awufuneki umsindo ngisho uzokwenza into esinikasho ukuthi vana ama-radio into ethile ngabe umsindo wasiyofola sawukhuluma nabantu abadala ngeke ukwazi ukuthi uma layitha kunendlu yakwagogo nendlu noma mhlambe yempepho kube ukuthi wena uzothi sawufaka futhi inkosi udumisela khona la udumisela kanjani uzokwenza umsindo ngena abangahlambulukanga ukukhonza kuza wonke umuntu okwendaba so la kunemhlwehlwe kunento zonke kunamahlahla kuna yonke into wena uzafunda uzofaka inkonzo futhi yabona into encane eyilahla thina abantu abasebedinwa uzosuka umuntu onenkinga yakubo azofika la emhlophe kuyimpepho afike noma hlambulu kwakhe ngoba inkonzo yokukhulekela abantu baphile enkingeni noma yiba bhenayo enkonzweni akunabandlululo ngoba la eMsamu kuyengadingeki ukuthi umuntu aye uma kukuthi kunemizindlo noma akakhulumisani nomunye khona la ekhaya fana noma amatwa kuzoyiwe ebepheni kunabantu ababalekile ufane baye asasibise ehlangene ngidala kunabantu ufane baye ebepheni obalekile ukuthiwa ubudole ka umdala ukuba bengasekho oshisa impepho uma ukuthi lezi zakwaze la ekhaya zithi ngeke ngoba ukhona usibanibani uyelo yayo akukwazi ukuthi uma umama efike nengane fana ukuthi umama athi efike nengane emhlawumbe ngokuthi babuyimukela bese yenziwa inkosana yanga ekhaya akwenzeki kanjalo kuyekushiya ukuthi lengane yafika nomama kodwa umama lekha wayithanda njengane yakwayikhulisa ingane ekwazi ukuthi ibepho la ekhaya yileyo mfana noma esuke izelwe la elandela leyo ngane mama afika nayo bese kuya ngoba into yasemsabeni yezento encane abafavor uzothini ubhuti kosamsesesisebenza no akusiye kahle ahlwa la ekhaya kwakhuliswa la ekhaya kwathozwa ibeko ngoba into encane elibazayo ezanagcina kube sengathi kuyamosheka amafavor la wenziwa ukuthi uzobona sesiyambandlula no ebephele enokubandlula sesenzela ukuthi hayi ngoba manje uzophatheka magcina dube no akavumelekile ngoba umthetho wavunywa ubaba ngoba waba nesiko sokuthi angikwazi ukuthi ngithatha umuntu enengane encane bese ngimhlonza nengane yakhe ngicela ukuthi ingane ngiyibikele emotozweni ukuthi ingane yami kodwa mase ngiwathenda ngokwempepho lo muntu nekhala kubo kuphuma iqiniso azalwa kulo nala ekhaya ikhona ingane yakhona uzothiwa le izalwa la ekhaya ulo baba sethi yona ngane yokuqala iyona esuke impepeni lamafeva yona moshaka bese kwenza ngathi yonke into yamoshaka kanti ini moshaka isikhathi kwenzeka izinto fana noma umuntu ezothi eshisibe bese kuba ukuthi umuntu othanda ukusela kakhulu uphuza kakhulu nobala usempepeni usedakiwe angathi kanjani angike uye empepeni esedla amanzi lento yokuthi abantu umuntu angayiboni into eyingozi empepeni esedla amanzi afike laphana khulu yonke eyithandayo abantu amandozi nje ahlonishwa umuntu bezempepeni akayi kusineneni somfazi
Fanele ukuthi kwazi ukuthi malume ukuthi izwe bepheli akahlangana ngosazi lapho kwangayizolo mayizwe namhlanje. So kuyinto enkulu kakhulu ukudlula nje ukholo ngoba ekhona sebenamanga abantu. Angeke ukuthi kahlambuluke kahlambulukeni athi Nkosi nami ngiyangiyiphilela inkosi abamamanga lo muntu khona manje bethwala nezindaba ngale ndlela asangivezi la. Oh, alright, kade ngisathi ngisafuna ukubuza ukuthi nangu umalume ke mhlambe ke uthenjiwe ekhaya ukuthi uyena omelene noMsamu oshisa impepho eMsamu mangabe nje engekho umalume kuma yonke into umalume akekho uhambelanda abahlali nasegcekeni sekhaya uyabuya umalume uzokhuluma nempepho useyahletshela ngoba ngibona ekhathini eningi useyabahletshela abanye ukuthi ithi abiza abanye ngamagama alo ngaphambanise izimo ezifana lezo ke izinto ezifana lezo ke nazo kuyenzeka ukuthi kube khona mhlawumbe bona ngathi mhlawumbe ungcono engakwazi ukuthi angene esikhaleni sakho umalume bese kuthathwa yena kuthiwa ngoba umalume ke usezoba amela eceleni kaMgada supervisor bese kuthi ke lo ngathi uyaphila kancane bese uboyela ukukhumela umalume kuyona impepho. Ake sikhulume iqiniso lithi empepeni akuvele kuthiwa kwezona kuyazunywa fana noma kudlula bakwala ekhaya ngaso sonke isikhathi kuba nabantu abadala bakhona abashoyo ukuthi uqala la ndodana ukukhuluma kusuke kulo baba abancane ababekhona abasuke bazi ukuthi mabethi sicela ukuthi ngalokhu sinikhathaza ngokuthi thina kube ithi sosuka le eFryhead size la eThekwini simpepho ngoba ukhona ndodana omdala makulento eninza sicela ukufundisa ukuthi uqalwa kuphi umkhuluma nokhokho umkhuluma nokhokho uqala kanje ukhulume kanje uma kukomalume ukuthi sithi khona nginakhunjuzo ngoba uma kuzohlela umsebenzi noma ngabe into encane kangakanani uma nje umshana la ekhaya ucela uzokwenzela ugogo wakho umsebenzi uyatsho malume ngicela ukwenza umsebenzi kusela amasonto amathathu amabili uthi uyaphuthuma malume ngicela uzokwenza umsebenzi so umalume uyakubuza uma yana nalo umsebenzi cha ngifuna uzobonga imoto ngathi imoto ngendlela engazo kudala ngifuna imali engahlangana sengibona ngeke ngibonge ngoba nami sengizengana amaphupho nami ngiyakubamba ngitshela ukuthi ake ngibonge le moto kugogo bese kuba ukuthi umalume useyazi umuntu webebo ndiyazi ukuthi uma ukhuluma ngalokho ukhuluma ukuthi yobonga uma unembuzi kuzoba ukuthi ofika phahle indaba namadlozi abantu abadala bangasekho akhuluma ukuthi yena bakobani so nami usilindile la uthola imoto ayithole ngani nabadlozi okhokho ninakanethembile usecela ukuthi manje enze into ongalimbuzo ukuthi azobonga abantu abadala ukuthi bamsizile then bese ekuthedela ithuba nawe nomnikazi walo ngoba yena uyindlela yokusondeza abantu abadala impepho ufuna kwani ukukhuluma umuntu sokusondeza abantu ukuthi wena mawusuza ukuthi ngicela ukuyibongela ukuthi noba ngimamele embuzi ngoba mangibukela le mbuzi ukuthi ngibonge ngizobonga ukuthi ngicela ukuthi ningami kwelingenzele khona uzikhulumela wena umuntu umalume omcacathisela impepho ukushisa impepho iconnection yakho wena into zokhuluma nokutshela abantu abadala ukuthi yini ekwenze wezwa waze wafika ukuthi nje awenze imbuzi cha lembuzi khona osabithana uzobonga ukuthi nangenzela hayi ukuthi kokhuluma lo muntu okuyena lo olokungile lo kuyena oshisa impepho kuphela uwena ocelelwayo uyakudedela ithuba ngokukhuluma usethi cha cela ke nawe indlela yakho uyikhulumele ukuthi wena uthi mina sengikuxoxanisile nobabamkhulu sebekhona bakuzwa manje sikhulumele wena bese ke uyakhuluma ngendlela yokuhlonipha nangendlela yokwazi ukuthi sekuright. Alright, yona itopic esiphezulu njengamanje ukuthi engabe kubaleka kanani ukuthi igceke lakho hlezi uhlambulile nokuthi idaba ngabe nazo zihlanjulwa kanjani. Uthe uDr. uma beqala ukukhuluma wakhuluma wathi lo mkhubo osuwenziwa manje ukuthi abantu baqale bayofuna bokukonsult ngoba kusekhona inkinga iyona ke yenza umbuzi kakhulu emakhaya. Wathi nje ukuhlanjulwa kwegceke into efeli yenzeke njalo makushintsha isizini. Wathi nje maqala nje kuthiwa intwasahlobo fela ukuthi egceke ubazi ukuthi kubiza umuntu okwaziwayo ukuthi responsible for ukuhlanzwa kwegceke noma ngene ubusika futhi as well kunjengokugoma nje njengokusevisa imoto. So sizobuya nje sigwinyamathe noma ukuthi mhlawumbe nisanayo imibuzo ethanda ukubuza uDr. We have 5 minutes to do that. Zokwazi ukusithinte ngenamba 0777 566 001 phinde inamba 0677 566 001. uDr. khona nje uzoyithatha imibuzo emibili noma emithathu bese siyagoqa uhlelo ngama products kaDr. sisho ukuthi athola kanjani. Right, makuthi ukhona umlaleli okhona ke njengamanje sokwazi ukuthi simthathe simfake emoyeni. Okay, usebenza bona yabo
Siyaphila kunjani? Siyaphila. Yeah. Okhulumayo ngixolisa umsindo emsebenzini kwami. Ukhuluma ngamanelisi. Umbuzo wami ukuthi uma ngabe mhlambe uye ku-Dr. Ngobese wathola ukuthi ubone something kuwe so wena into efana nesibhuku kade khona ukuthi kunezekhono lesisitimu uyakwazi ukuthi aminyeze isibhuku sebenza ukuthi ibenzo makabonile ngiyabona. Alright, ngicela ukuthi uDr. Ngobese uzokwazi ukuphendula. Yes, mhlambe kuzofana ukuthi ngokuthi short siyaphuma kancane but right okabuza ubaba ngoba sikholele ekutheni into zonke zikwazi ukwenzeka. Then uma ukuthi ufuna into enhlanhla kunento yenhlanhla okwenzela yona sethi eqondile engancintiswanga into eniya emadlozi kuba ukuthi ngoba kuyenzeka ukuthi amadlozi afuna ukuthi enzelwe inkomo kodwa engezoba namandla. Kuyenzeka ukuthi uma ufuna isigubhu sikwazi ukusebenza ngaphandle kokuthi kube khona abantu abadala okuthiwa abahlambulukile ngeke kwenzeke ukubeka amanzi ulisigubhu into nje esuke ingenhlanhla ezokwenza ukuthi into yakho yenzeke without abantu abadala. Before uzolungisa ekhaya kufanele ube nemali ngoba abantu abadala bayakwazi ukufuna imbuzi kuthiwa kulungiswa amanzi then ucaca ukuthi ufika imali ayikho kodwa isigubhu siyakwazi ukuthi uma kuyinto ezoba namandla icontrole into yemali ukwazi ukuya phambili. Okay, ngibonga kakhulu. Siyabonga nathi. Right. Right. Inamba ngaphi usithinde kuyona ke khona mlaleli ekhaya ithi 0677566001. Mawukuthi mhlawumbe khona usathanda ukubuza kuDr. Sithatha ama-calls njengamanje sokwazi usithatha sifunisana ababili before nje sigoqe esisho nama-products adot. Ke sikunyamathe-ke sibone ukuthi khona yini esomtholelo lokugcina bese siyavala-ke uhlelo lwama-products. Kunekhaya kunomuzi kufanele ube ukuthi uma uhlola noma muzolungisa into yasemsamu ungayithathi ngamawala uma ngasho kanjalo ngisho ukuthi akungabi ukuthi mawuzwa mina njengoba ezathi uyohlola ngithe lapha ekhaya amadlozi aphumile noma kufanele ugeza amadlozi immediately ngikhuluma bese uyakhona qinisekisa ukwenza kanje ukuthi uma ngabe ubuzohlola Ngobese uthola lokho ngoba into yasemsamu into eyingcuphe hamba futhi kowesibili umuntu uyohlola ufuna ukuthola ukuthi lokho kushulo Ngobese lo ngabe kuyaphuma kulo munye umuntu wesibili uphinde futhi ukuthi kuyaphuma uye kumuntu wesithathu uconfirm ukuthi lento abayikhuluma kwalabantu into efana khona ngoba into esilimazi imizi futhi singakubeka sicacise ukuthi laba abantu abangabathandazi nenyanga izangoma so babayimazile imizi kakhulu ngoba kukhona into engaphiwanga ukuhlola avele akhuluma into engekho. Alright, so landa umlaleli wokugcina usemoyethina sawona. Yebo, njani? Siyaphila. Ngiyaphila, manje ngiyowaphela esandla ngicela ukubuza kubaba ngoba manje ngaphela ukhaba obaba kodwa manje baba wenzanga lutho kuba mama. Manje sehambe ngaba nengane ngathumela abantu bakuboka babo ukuthi bocela lo muntu enengane naye manje ngathi ukuthi ngabe lungile lokho noma ngiqhubeka ngobola fanele ngibonele leli isayidi fanele ngenze kanjani. Wena nje kahle futhi ingane yakho malume uma umuntu ezelwe ekhaya babe ngabokhanga awuyenzi favor ngoba lo muntu wahluleka ukuthi akwemukele njengengane yakho ngesizulu so noma ungazi bonga ukuthi kwabani isibongo sakho siphelela ngalesi sikhathi wena usugcaca kodwa noma kulotshola khamba bakomalume bayokulobolela lapho sokusukhombe khona ukuze uma usuqede yonke into usushadelwa kube ukuthi kushiwo esigcawini nesikhathi usunomakoti ukuthi ke lo muntu ukhulele ekhaya komalume kodwa kubo kukwabani uphuma ngesikhathi usuyoshada usushadelwa uqondo ngesibongo sakho yilapho osukwazi khona umuntu onamandla usuyazi ukuthi yokwakho umuzi wakini kodwa ukwazi ukuthi uma kufanele ugcacelwe noma ufanele ulobole uyolotshela abantu bakini ngoba bahlulekile ukwemukela wena ngesikhathi uzalwa so ubhilonga komalume. Yebo, naye bangezwa kahle futhi uzethe bangiqhubeka njengamanje
Shute ngakacacela ngaqhubeka nabantu bakubaba. No, wena omalumbakho abakulobolisayo awukhulumi ngabantu bakhe Manje ngiyembona ukuthi maqhubeka. ibona kufanele baqhubeke ngoba ulahla umkhondo elizokudala umsindo ngaleso sikhathi ngoba kusho ukuthi wena yonke into yakho iphathwa ngebanga lasekhaya kini kodwa kini awumukelekile ngoba awuzange uhlawule umuntu awuhlawulanga abantu bangakuthenganga so ngamanye amazwi ukuthi uyamazi ubaba kusho ukuthi ungayiyisa ukuthi abe involved entweni zakho ngokwephansi labantu abadala ngokuphile ngokumalungu. Okay, ngiyabona baba. Amen. Siyabongela phana kuMandla sithanda ukuthi uthulile-ke isixazululo bami Ngobese isikhathi sethu shona nje imizuzu emihlanu ibombane ihora lesishagalolunye ngomsakazo isona njengamanje so isikhathi sokuthi sikwazi ukuthi sivalele sahle abalaleli sigoqe-ke uhlelo lwethu namhlanje but before sigoqe abalaleli ngiyabona noma-products kababa ahleze khona ngempela so sizowachaza nje abafishane kule mizuzu yethu esele and then bese siyagoqa-ke i-product yokuqala ekhona la baba ngabe yini igama layo nanokuthi yenzani ibaleka kanganani kumuntu ephila nesibili nesithathu ngokunjalo njengokulandelana kwawo. Mhlambe kufanele sikhulume ngomxazululo bese ngelanga masichaza abanzazi athi elixazululo esifubeni emaphashini uma umuntu ebilisa amanzi ngenkomishi efaka phakathi estima lento ngenkomishi uma ngibila kanje asikithi ngokuthi uzuphaka amanzi ngeteleni umboze kanje ngifaka into eyodwa la awufaka into eningi into encane eyi-1 then ustima umntana omncane umuntu omdala and iyakwazi ukungena ivule ingaphakathi special njengoba kunale sibiza i-COVID-19 angifuni ukusho ngithi endilapha i-COVID but iyakusiza ekutheni ngoba once kwanamagwebu emaphashini kwanento ekuvala umoya lento iyakwazi ukuvula uqhubeka nokuphefumula abantu bakubone ngakusasa kunokuthi kuthiwa ube lovala umoya nje akasakwazi ukuphefumula wadlula emhlabeni la sinalesi spray esisibize umlekeleli ngeke ngasho ngathi lelo sayifutha la kanje emzimbeni esubeni makuvalekile noma ufaka imask ifuthi kwimask emalungeni kuma joint lawo uyafutha lento ispray wenzela ukuthi ikwazi ukusebenza ngokuthi konke ohlala efuna ukuradio emzimbeni ekhala ngokuthi akalali kahle umzimba ubuhlungu ispray lesisebenza lokho ukuxosha into ngumthwebulo nokuxosha into esuke emzimbeni kwelihlezi umuntu ogajwayo sase siba nogazi lami lo imbiza esuke izosiza umuntu isibeletho isinye emadodeni imizwa inkonzo yasekamerweni umuntu uyabhlika uyopha akunqamuki omunye umuntu nelumbo sikhuluma ngobuhlungu okusokuhle esibelethweni uma ukuthinta kube ngathi uyaphayina omunye umuntu sebemtshela udokotela ukuthi unezilonda ezingaphakathi le ugazi lami iyasiza khona amanzi abakumuntu wesifazane ngaphakathi aleko right le mbiza iyadrelela amanzi ngoba kunamanzi abalekile ukuthi uma umuntu wesifazane enkonzweni abe khona kodwa kunamanzi angekho right abakumuntu wesifazane nobulumbo kufanele eshawe ngento ilumbo umuntu akakwazi ukudla kahle imbiza liyasiza ngoba yakhiwe inemithini kakhulu elaphakathi so iwona ukuthi akhona kanti sikunayo imbiza ipoint encane sithi lapha esingaphathanga esithi akulanga amadoda elikwazi ukusiza indoda ukuthi ibe indoda ikamerweni ya ukuze yonke into ibe right ngoba sekwazi ukubona kwene magama abantu abathuka ngawe nxa ukuthi umuntu uhlulwa inkonzo khona ipoint elithiwa akulanga yakwazi ukulekelela khona sinayo le ilokuzana umanhlanhleni bese lento uyithola nje ingenkulu but ugeza ngayo ugume ngayo ubhalaze ngayo amalanga amathathu nemali emhlophe ivula inhlanhla kuwe so bese ukwazi ukuthi uye phambili masana siyakwazi ukugeza empophomeni masana siyakutshela ukuthi hamba yogeza ulwandle usebenzise ngobisi but isuzokwenza sure ukuthi yonke into obuzwe ngayo ngoba umuntu wazale embethe into esasebenza but mantanteni lowa ukwazi ukuvula ingubo umuntu usuke ezele embethe engakabe namandla ukuthi kuthiwa akokwenza imbuzi sesiyaqanilo zakhe uyakwazi ukuthi zakhe zilunge then before athola imali yokuthenga imbuzi leyo kugcina umsebenzi wokuzala embethe. Siyabonga kakhulu Dr. ukuthi uhlezi usikhetha ngasonke isikhathi uNkulunkulu akwandisele ubalaphe kahle abantu but before you go inombolo yakho uthi uthola kuyona kanye-ke nokuthi usebenza kanjani ngakwazi ukuthola kanjani abantu nje ungakhipha nje inombolo sobe sesiqoqa-ke sesihamba-ke. Yes, ngitholakala lapha emapejini u-Instagram, u-YouTube, Facebook Dr. Ngobese. Ngiyatholakala ku-078 191 1010 078 191 1010 nalapha ya
ku-072 276896 072 276896 kuyenzeka ukuthi umuntu afone kuthiwa ukuthi mhlawumbe bebhizi ziyawathapha zozombili umeshe umleyezo esikhathi amathola zokulala ngizonyo ngena nje ngitshela yonke into abayikhulumayo so bese kuba ukuthi-ke ngiyabaphendula abantu ngiyabonga futhi. It's time for us to love and leave you. Until next week, Wednesday, we'll be having another Dogs in the House. For Mnina, stay tuned to my FM and tell people ciao. We'll see you next time again.